kusema futhi ubhekisenzuphi uzenzoba futhi. Lokhu ngiphunywa kulabantu futhi. Bafuna ngiphose preaching kanjani? Basho ngiqashula futhi. Sebangiphose preaching ngifake emotweni futhi photos umzali ibone ukuthi kuntswembu yabona yona. Saskepa futhi ashaya ikona yabona yona. Ipipe baliphezulu elingakubona kumanje. Ngaba ngifotozanga mfethu. Ngabe bakubaka umshuto straight mfethu. Buzobona nobuzozwa mfethu. Yabo mfethu. Bese awungigqilaza ntsini. Bantu bazosebenza sonke ngicabanga futhi bazosibamba sonke njengoba ngiphunyulile nje kanjani. Ukuthi mina bathukileke sengabatshela nje babamba. Ngizobamba ngiyantshela abafana bami. Bathi uyabaleka le abatshela ngathi ngizonibamba abafana bami ngiyantshela. Nginqanazo losoyimoto. Ngizobabamba mfethu ngiyabazi vele mfethu yabona. Ngibatshela sazobahulaza bafuna yabo labo ngibona abantu abafuna ukushawa ke laba trade. Thatha kwalezi imo zabo futhi bahudule ngiyakaza. Wes, mabhizi kamba kanjani? Phunyiwa kulabo sidumbu, usushintshile wena nini mfethu? Vele ngamaka ushintsha. Uzosiphi ngani isibhamu? Basithatha vele isibhamu kwaseqaleni, singakubona kumanje. Phela ngabe ngidubulile. Bengeke ngadubula uyazi ngiyafayela. Strong. Ngiyafayela, bengeke ngabafayeli, bengizobafayela mfethu. Yabo. Ukuyibona bese bezogcwala ihlahla mfethu, angithi yabo lona. Njengoba kugcwale eminye ihlahla, njengoba ngidlulisa la kuwena. Kume bhuthini stress mfethu labafuthi bangiqelayo. Umsebenzi. Angeke mfethu kanje. Ngiphunyulile phela mfethu emotweni. Trade. Bengibambi bese beyoqeda. Uyabona ke kusuka ngishanga ikhona ngifutho bengilandela ngabe bengilandela awubeshinjuka ngishujuka ngegoli ngakubona kancane ubangibalekanga ngibonile kancane ngabe ngikashukile ngibonile kancane bashuthi wena futhi badila nami yabona yona ngisho bengifaka isibhamu futhi angizangikhale ngicabanga bafake emlomeni ngakuthula mfethu njengengwenya mfethu Ngiyaxolisa babafundi. uyasike nawe ade ngakilibamba lishisa futhi iphule ezandleni anginankinga Ngiyaxolisa babafundi. Ngiyaxolisa babafundi. athi abafethu kulungile ngenze noma yini kodwa abafethu angazi ngenzani ngithini manje zonda mina abafethu yabo bathi yokudubula manje zokudubula sekulengise ngentambo ufuna ukhipha uzenzo athi ngeke ngizokukhipha kuyasho ngenhliziyo yabo ngoba bazoqhubeka lokumkhawatha yabo yona athi ngeke ngizokukhipha yes ndoda mfethu ingwenya yami leyana kade ngiphila la yangwenya Sayiyena uzenzo babafundi. Ngiyaxolisa babafundi. Ngiyaxolisa babafundi. Ngiyaxolisa babafundi. umzimba sengidlule kubona mfethu bese beyongiqashula ke manje straight Somkhipha. bese beyongiqashula ke manje bangitshela bathi le buka simtholi ubhezenze lo wakho sowabaleka solengisa wena ngentaba wasididisiko lesimoshana no Ngizikhala ngobhozo ke manje ngithola. qhamuka namanye amakhehla uthumbu cabanga ukuthi abuza Hayi bango zakho wena. Ngoba ngizazongikhulumela mhlambe isinde wena mfethu mhlambe dedede uyisela wena. Badlala ngawo. Bahlanya yini? Inkinga konto yenzile wena. angilahla mkhulu Anisalwanga nina madoda nina niyayithathela nje izinto anisebenzi. Into uyithenga ngamnike ithukuthuku zakho. sawokhipha abangani bakhe emkhulu Uthe uyabaza abangani bakho. sewuyabatha uzobakhipha Uyobakhomba amanye abangani bakho. abahlala khona laso first bathole khona bese siyabuya ke mkhulu Oh, inkampani. Una ID. Ayikho. ufuna ungifaka emsebenzini mkhulu Ungapakiswa emsebenzini. Umlungu athandi sena. Mthetho nebreeding lomuntu lo. Uyabheka. bangathi ngiphose futhi nabantu abadala ihleleni la amakhehla mfethu Ulwabezi. ebhethe Bakuyekile bakholwa labantu bakho. Ngiyakho le qungi sibini lombulalo. lo soqeda ngayo lo lesikhathele yazi sibe singahleki mina nelokushini ngavele ngabona ukuthi ayengeke ngiyashaya khona la bayobele badubula mfethu qala yabo neyimoto eyiningi kulomgaqo ngathi ayingeke uzolima zethini ngiyawela mfethu ngokwena ngikona ephinde qalaza futhi ngiyabona futhi kuntswephi futhi lezo ngiza ngala ngakuwena njengoba ngifuna ungekho futhi yabo vele siyazo singabekanga ningi la usigijima nawo imfethi bra wami ukuthi futhi ngakubamba shisa bayasho ukuthi ngikamkhulu kanjani waphela bekuyigama lami lelo kubona futhi mhlawumbe sengishama kwashakucini sebakubiza ngayo yonke into futhi ngiyashuka kodwa ingwenya yami la futhi engididekile ngazi futhi angazi futhi what going on futhi stress futhi
Just on some social born festival, some Danganga, including the nayo first shower back first to some please been tell up to beginning a match. We should have first one teaching is what I need to show return you the function. So I'm just on some okay, young woman connected to some face. Sad of the chairs, like sad and I'm here of some okay, right. Hamba kanjani mfana? Asithi mfethu, correct. Kunyuka kulabantu laba mfethu. Ubani laba mfethu? Laba abangibambile mfethu athi ungibambe izolo. Hayi mfethu uthi uyadlala mfethu. Yebo mfethu yabo uyafohloza lapho gcwala ihlahla ongishaya ikhona nami yabona. Mfethu yabo Ukujuqa mfethu. Bangashesa nomini bathi bazongibamba. Hayi nombolo ufafa leyo mfethu umlilo wamaphepha leyo utshala mina usidikisana mfethu bagcwalisana obani. Hayi bo mfethu awazi no umuntu exman mina mfethu. La inkamu zami lesibagcwalisana manje. Ame ngibheka umaphiza mfethu kuyabuya. Zami-ke manje futhi elingwenya kaphela uzifana bazobuya noteksi ngempela ezinto futhi bazobuya ney'nkalo ngempela wena mfethu khala isibhamu esini afakukhala isibhamu vele futhi nje ecabanga lento futhi cabanga ngingedwa ikhuluma ngingedwa athi ngiyahlanya futhi laba futhi laba ngihlukumezile la abachidana futhi kaze uzongena nini Upani mfethu usamthemba nje kahle kahle mfethu njobe ihamba nalenzule mfethu lena mfethu uyabona ngisaboni kahle usamthemba mfethu upani Mfethu upana ngumsizi mfana njengoba kuye lokuphatha sebeshe sibelandelana ngitsho yibona-ke lento upani ubebhashini lethu kanje mfethu uyabona manje angisatholi kahle kufike lenzule lephuma ejele sebe kanje futhi nabo ngithi yibona utsala bukhona yakhona mfethu akukhumanisa lokuphatha ngeke mfethu ngeke program ngeke ufuna phengene indlela ngoba labantu laba ngazi ukuthi ngomhlawumbe futhi mhlawumbe lengonya mhlawumbe ixhomene nabo wakho bomfondo ngolenzule lena ngeke uzwazi mhlawumbe kususela thina nje ukuthi hayi njengoba singifotozile nje ngabaleka wena futhi mhlawumbe ngishesa kubona vele futhi usamdeli ukuthi ngibalekela ngala ngishlawe ngala ikhanda ngithi yabo sole ngisho umgodi ucasha-ke manje yayibona kanti manje ayifunakali lento yayibona dlala lokhu udlala lokubhubhathi sembula mqondo asejele dlala lokubhubhathi umuntu oya kuyini kuyisebenze yaza ngibazi lo muntu ngiyazi mfethu kanti ayikho lento ayikho lento hayi ngiyafike nokuhleka wena kwena ukumsizi wena ngitshela bo yahleba noma kufiwe nje ngitshela siproud yahlewa noma kufiwe ngitshela bengwena ya ade kufike nalokhwini wami mfethu yabo lo ngathi my sister lona mfethu yabo manje mfethu la queen mfethu uphuma esipanini yabo mfethu ufuna ukuthi wena mfethu nje ngilalele yena wena mfethu ngasonke isikhathi yeah kwenze njani okay alright ngiyakwenza mfethu lo wamanje mfethu la muntu ngibhokhe entweni eziningi yabo lona uthini phela khuluma kuthiwa ngicwilile yabo ngiqaqa uyena ngamabhili ejele ngithi yabo lo manje nafethu uyafuna isikhathi esiningi nafethu uzindayo ngilalela yena ngithi yabo sibangulala phela nazi ngiphumekile mfethu ngiphekile uyangixaka ngempela ungifonela uthi ulimele kuphi bakushaye kuphi ngibona lutho mina uyazi ukuthi emsebenzini lalela ngicela ukuhamba ngemsebenzini so nami ngimgoqile nje nami ngimgoqe ngayo yazi ngendlela ngikhumbule ngaso samase ngahlala ngiyenawo njalo ungikhumbula ukuthini mina ngiphuma emsebenzini manje fanele ngibuyele emsebenzini lalela nginaso isikhathi sokudlala mina sengiyahamba yazi uzobuya ungifonele futhi uyazi nawe ukhona ulavu wami futhi yabona ukhona uthembeka futhi abuqondile umampela wabo masa ikeshe nje lesi mfethu ngaxhatshana kube into futhi sobukabuka engathulana phezulu naye lokhwini futhi lona usazoza futhi sengibuyile futhi ngifanele fanele sisebenzele lipayipi leli yabona Unjani nsizwa? Ngikhona nje lokho ngisho ukuthi Ephi intombi yakho sinegugu? engambamba nelinye ishende kanjani.
ngathi mangimbuza ukuthi ukwenzakalani ofisana thatha ngibhekisale kodwa mfethu saze ngicadlule kule ndaba manje ngiphatha kabuhlungu. Hey mfethu, yazi sifazane. Yazi ehlisa umoya mngani wami. Hayi vele mfethu umoya vele sengwehlisile. Hey nami kusandokwenzeka into ebuhlungu kanjani. Ngihlukane nozoleka noSithembile mfethu. Odoti kabi labantu indaba besifazane inginyanyisa kabi mina mfethu angifuni ukutshela manje ngiyangicasula. Cela siyeke le. Yazi ehlisa umoya mngani wami. Ezibhlungu engiza nazo. Ngithi ngiyaqhamuka le khoneni. Nanka amajita uthu ezangani. Elomunye vela ngigxumela. Tshela ukuthi athi ngigudubeze mfethu ngithi ngiyambamba. Ngoba sasibona skipper sakho. Hayi bo mfethu bebeqeda mfethu. Hayi bo, uyazi beqhebeza lo muntu. Hey, wensizwe inkunzi indoda. Ubegqoka isikipha esinjani lo muntu lokubambile. Bekuthula kodwa. Lo munye egqoka isigqoko nje mfethu senakhe sife. Kujwayele nje ukuluka lo mjita. Ima mfethu, ima wenzeni uthi wenza impisi? Ujwayele ukwenza impisi kodwa ngalo Ima mfethu. Nami bake bangibamba phela labantu kaBhebhi. Umuthi lo nempisi kanjani omnyama oyikhonohono nje. begqoke kanjani? Begqoka kanjani? Begqoka isikipha mfethu esinokumhlophe esinokublue ugqoka nje irosana. Hey, lo mjito wangibamba lo mfethu. Lo wathatha makhala ekhukhwini wami lo mfethu. kaBhebhi mfethu. Ngikhuluma noSithandiwe. Ya, Wathatha cabanga-ke mina-ke ngikwana yayikho le nto yangicinga manje lento. Ngisewazi kwenza kanje phela ukuthi bashina sami mfethu. Labolo kana bangibamba mfethu bangibamba inkunzi mfethu bangihlukanisa ifoni bangihlukanisa yonke into mfethu labolo bengazi mfethu. Uthaza ukuthini? Yazi ngicabanga nini mfethu? Ngicela isihlangane sibe ndawonye. Ya. Sisenze operation Chanel ye crime. Sikwazi futhi usilisana nobugebengu. Lapho umethu uyimele njengendoda. Manje kuwa manje mawukuthi wena uthi hayi cela umalume ngiyotshena ubaba. Hayi mina udafana ngizomtshela ubaba. Mina gcwala ke ngizomtshela ubaba. Nomalume umqhumeni isosho ubuyile mfana ngiyakutshela gcwala ngami. Gcwala bazogcwala ke mfana. Ayikho mina indoda engangithathela into yami. Jike kuphele nje kanje gcwala umqhumeni ubuyile. Gcwala ngami. Ngizwe ukuthi ngithini? Ngithi ngithe wena mina ngitshela i-decision esengithathile mina. Isinqumo. Yeah. Ngithe kuyena lo mfana. Ngizokubamba mfana wami ngizwe. Wena ogqoka isigqoko esimnyama sinekse fake. Yabo la ekhona uyagubhazela. Ngoba ubona ukuthi ngimakele. Mina ngikwazi ukuyilwa le mfethu. Ngiyayisontela ukuthi sengaze ngiqhesheza abanye abantu ngobhush. Ngiyayisontela mina ngiweseli mina. Manje mangiswala kumanje mangisuka la manje sihlukana. Ngekhaya ngithatha ubhush wami ngiyawulola kahle abona ikhanda. Ngifuna ukushaya ikhanda ndize licoshwe izinja. Ngiyangizwa ngithini? Inzima lento ngifuna ungenzisa yona. Ngoba manje yabona ubhush avubukhali kumuntu futhi uma ufaka ukuthi ushava ukuthi phethe amanoni konke negazi. Hayi bo hey. Aw, baba phume nganini? Aw, sizwa nje fokasibe. Kanjani lapho? Athi usawubale lezi zinto zakho. Awu yazi. Ukuthi impepho ikhona siphephile siyalapheka konke. Awu yazi. Ngakhumbula oke ngisondele. Kunodatshana nje kumele sithi ukulidingida nje. Ungangena amasanga asibiya vuliwe. Ngena ba. Ndoda. Ubuye kube khona izinto ezibalekile kumele ukuthi amadoda ayikhulume. Abanye basinda ngakho nje ukululeka kwezindlebe lezi. Ngithi yabo. Phela ndoda avekile lapha ezathini emasimini lapha. Ayibhizi ngiyamba lapha. Khona lo kumdengana lokuncane lokho labafana lapha nabaselokishini. Nabaselokishini. Abafana ngiyabezwa bayakhuluma. Ngiyalithola igama lakho kona ndize emoyeni ngabhlungu ngenye indlela yabo ngindiza nje nami ngase ngithi angiyibeke indlebe ngithola ukuthi kahle kahle yini lengaka owaphela manje khulunywa ngamapayipi nami ngisaqonde ngivuzelwa namanzi lapha kwami usoplamba infokasibiya ungichazele kahle. Hayi bukahle amapayipi obabona la abafana uhlangana nabo nalabafana amapayipi. Kale masimini endleleni nje yesulu yabo bayayesa labafana bayangidelela ngigobile la. Hayi bu ngihlangana nabo noplamba ukuthi nginabafana engibakweleta isibhamu. Mhlawumbe yilabo bafana. Yona lo tsuku. Ungibambe inkulu. Ngoba kona bakhuluma ukuthi fanele ilandwe le pipe leli landwe efokasibiya ngeke. Hayi bahlala. Ngeke kulunge indoda endala. Ngeke fanele sibonane nje ngisi ukunika into ezincane. Abafana laba beza ngodlini. Ngenkani abafana benkani lapha.
Bosikothe nyanyana futhi labafana la. Hayi mawusho njalo sengiyabakhumbula. Ngiyabona labo sikoshenyana obashoyo. Bethi bakhuluma indaba zezamapayipi bafuna lesibhamu sabo. Ngeke bazi basino. Yazi bogopa abancinde labafana kaSinkulunkulu. Yazi bogopa abancinde ngeke basibalunga. Bangafiki nomlilo wamaphepha mina ngingasikhathi sabo mina bangazolusabisa. Ngoba phela sibadala kade sasuhamba lo mhlaba sidabula inkalo neintaba. Hey, hayibo. Labafana laba abaphema lezinto zabo lezi. Bangaqali ngiyabo. Bangaqali. Hayi, bengithi ngikutshela ndoda. Sekuyoba kwena ukuthi uyambona yena ukhiphume enganeni ngoba manje uyamazi phela uphume enganeni awukhokho vula. Ukhokho vomdala odla bathatha shisa ngoba emabhodweni. Hayi. Angithi yabo. Wena unasazohlanganisa indaba yami. Mangidinga aphume enganeni ngizofika kuwena ngiyakwazi ekhaya. Kodwa labafana laba akumele isolve indaba yabo. Ubatshele no plumber batholakala le. Babe ema-ofisini athizeni hayi inkontileka yabo bathola lapho namapayipi abo lapho yabo ya bangazosibhedela ufike lapha kwami ngiqinise baba qinise ngithi unike into ezincane nje hayi ubala lo hayi ke mfo kwasibiya sesobona ngawe ke ndo ibalekile lento iyaphuthuma futhi hayi ngizokubona dokotela kulungile nami ngisazothi kulungisa into zamanje ngizokubona wazi phela ndododzelo kufalitshela hayi uqinisile elo kufalitshela ifanele ngisheshe kodwa ngikwaziyo nombani unomgqibelo wakhe kwazona lezo nselabo wathini nazo zingathi zona mhlawumbe isonto elizayo kuzoba umgqibelo wami ngebhadi kuzoba umgqibelo wakhe sonke singabokuvula abukodwa lesikhathi esincane sisakhona la emhlabeni fanele senze sure ukuthi okubalekile siyakwenza esikuzele emhlabeni siyakwenza njengoba nami ngifuna ukukusiza nje ndoda imali uthenga ama-under kubani izwile ngiyawubonga nombono wakho nokuthi ufike uzongichathazela uma uzigama lami lidize emoyeni lidlala ingane phela ngilona ithoyisi phela yabo manje bazokuthathisa ukala mateka abanukayo lawo hayi ndoda angikushiye ngoba nane drink ayiphumi ngilokho ngithi izophuma hayi yabona ngathi hayi uqinisele impela nelanga lishisa kangaka lethi drink masengivakashe ekhaya kuhle ngoba uyakwazi kwami hayi wena solo uhle baba hawu baba phuma engane nazo Uyomuza ugenqa ihlahla nje mfethu uqasile indaba labantu abantu esawangibamba inkunzi bese bathatha ifoni yami imali yami bathatha nje yonke into yabo bantu abasebehlukumezile emphakathini into engifuna ukusisize ngifuna ukuthi sibambe lapha Xa sifuna amaphoyisa yazi ngifunda ongcengana nayo la ngashisa ufuna bese sikwazi usishaya isipani lesi awusabi wena Khosi Ayisabi. awusabi Angisabi. uthiwa nje ngizingambambisa Asiyabambisa. wasabi isosha thina singakwazi ukuthi siyikhande isora yabo waqala ukuphatha ubhushi kade ngaqala ukuphatha ubhushi lo ngaqala ukuphatha mina ubhushi kwenzeka lento ngabona ukuthi okay isona sikhathi sami leso songivikela yezwa lona yabo nje mfethu bangibambela la kumanje nje wangikhuluma nani bangaqhamuka nomini ngophe indlela yabo yezwa lona ungasibona la baya ubabona bhayo nigwala usudlala ngami usudlala ngami inkosi ma 11 yebo yebo sokwazi hayi sokwazi baba wena manje ngiyabona ngicabanga mina ngesikhathi wena njalo ngasonke isikhathi mangikhuluma uhlezi ugcwele ukudlala indaba izinto ungayithathi serious ngiyantshela ke bafana bami nobabili yeso anginazi isikhathi sokudlala yeso yezwa baba yezwa baba ngiyantshela usho kanje Khosi Sibungi nginenkinga lana mfethu ngibona iveni la iyalusa ithi kodwa manje phakathi iphethule ifaka manje ngibona negazi phansi manje ngiyabuza ngale gazi kwababonile kancane bathi Mghonqonqo hayibo manje mfethu nami nginenkinga ngithi mengifika ngithole igazi ngilibona liningi sengidlula ngitshena kuzenzuko bafethu ukhona mabhiza zenzo hayibo nangu ngibona igazi uthi Mghonqonqo phela manje ufile lo lifanga imboni ihamba ngevele kuthiwa ene mfethu ubulela Mghonqonqo ufile noma ugwaziwe uthi ugwaziwe akwazeke ngendlela eningayi igazi phela pha fika lapha abantu baningi nje angiqondi ngisathu ngendlela eyisimanga ngibona ukuthi kuzodleka igazi liyanyanyisa phansi ungafuna ukuthi behlinzwe inkomo ungayisho zonke
Hey mfethu, inkinga lena. Kanti kwenzakalani ngempela ngoba phela ngikubona ngihambisana nalabantu. Cha mfethu abanesiqhaqha ngaphansi kwami ngifanga lina. Manje ndangani ngoba basoloko ukuthi sesikhuluma indaba ukuthi sesifuna ukuphanta eThekwini asafuni ukuphanta lokushini. Kwaqala abantu bakhala. Le Mghonqonqo ngisenenkinga kakhulu. Bayakhala ngawo le Mghonqonqo. Bayisho into nabongane. Bayakhala ngale Mghonqonqo enenkinga seyihluphe kakhulu. Lokwenza ukuthi uphanta nje ulambile ngempela. Hayi ukuthi mhlawumbe ufuna ukuyobheka manje ufuna ukwenzani yabona. Bese kuyabheda futhi umsebenzi ayikho yabo. Kodwa asikuthandi lokho sikwenzayo. Akuyona into eright. Lesiyenzeka asisaganga manje sesilwa sodwa. Awunjahile kube khona engikwenza ngeke ngizimthule. Masuzongitshela indaba kaBra wami nawe. Unayo kodwa bongane ikhonzile lempahla. Hayi ngikutshela ngento ozofuka uyibone mina phesheya. Azikhanda sihlezi baba bekuyasho ukuthi Ibikamqala. Ngisathukile kwayimina igazi ngendlela engilibonile iyona phansi. Awu ngincame ngadela. Hawu. Ngiyakuthi ngihlukane naye eThekwini manje usungifika nale itori ukuthi ugwazwe lapha esheya. Awu nani ungishaye nje mfethu. Hayi mfethu. Mhlawumbe uzofuna into encane mawuphuma. Ngizofuna u15 rand kuphela mfethu. Hayi bongane ngishilo. Ukhohle ukuthi ungena la uthi sicela ngikuboleke 15 rand. Ungangitshela indaba zabantu abagwaziwe phesheya. Vele kwasayena uzofuka umbone. Bonile ukuthi Mghonqonqo. Ngizwe abantu besho nabadlulana angibazi kwayibona laba. Angizokusetha ngo15 rand bonke sifethu. Ongizama impela ngoba manje nami ngifuna ukuphuthuma le nto le ngifuna i-serious kabi. I-serious ngoba manje into engase ngibuye nayo nje manje. Wena ufuna ma. Uzohamba ubheke uzibonele wena, uzohamba ubheka khona uzibonele ukhona kwayiwena. Lesinayi. Awushiye phela imali encane ngishaye noma igolani. Ungangishiya kanje ngomile. Yena njalo nina vele ncishane le mali sifese sinikhulise. Sanifuna ukukhokha nikhokhela ukuthi sinikhulisile. Kanjani bongani? Sakwazi. Hayi upake kade epethi ukuxoxa. Sakwazi. Sigebengu sa. Kodwa bro, ufuna la nephepha. No. James. Awula mangamani kumsile. Ngicina sesibamba le amfene le. Ebridgini. Ufike umuntu umzako uzongiyazi uyangiswela futhi ngihlalele edladleni. Ngiyipotheke. Sezongikhiphela indaba zalabafana ukuthi sebekhangisa lapho le bisi befuna into kanjani abafana. Hayi izinto isiphila ngazo. Kuba sengiyahlanganisela manje bafuna ipipe labo lele engalithathayo. Hayi izinto isiphila ngazo abafike bezolanda ipipe isibone. Hayi nami ngiyasho. Bazolithola kanjani? Hayi nami ngaso fike siqala phansi baxoxa. Ayike into bazozibakawo. So baxoba nje. So baqala phansi ka ngale ndlela beza ngayo bathatha ngayo. Akahleke wagcina ngale nsolaboya le ulifa. Saba ukuma nje komunye umgwaqo. Kwavela kwahlula itekisi kwakuthi naye ngisambona uphelele. Doti. Abafana simfaka insini. Konakala lapho. Uwe samfaka amakhamandelo engeke akwazi ukubaleka. Ngasitsho itekisi wadlula itekisi naye angakusambona. Ngasho ngathi lo mfana uthi kade ngimakile ukuthi uzongifaka. Uzani lapho le. Buza ngikwazi bona baba sabona. Yashisa nelanga vele insuku ezenhlale nje bafethu. Awu kathini. Amajimbo siyabuya soshaya iround khona manje. Hayi ngikhosa nomthetho. Abafuna ukuguga labo. Abafuna ukuguga labo lo. Hlobo lebomb cake ababona nje bayibomb cake. Ifantuka gang. Nango omunye umzala. Uyaphi nethawula lo emini kanje yazi lona mfundisi sifakele isigoga la. Ngena bulala abantu wena. Uhlala kise iweekend la uzozufe la. Sengiyaboshwa nje kanjani. Yazi ngibona amaphoyisa lapha highway lapha yani ebamvula isifaka. Umntwana wakho lona eyisini yambona. Lo wathi ukuthi ngingeza ifoni. Hayi kodwa nje uyangigcinela nje lo. Indaba bathwenzeni. Ubulala lo Mghonqonqo. Ngiyazi ngibulale. Ethi wena sikhuluma nawe njena sibeke siyisebenzi wena. Ke wena ungamkhombi wena usebenza kanjani? Yona ubulala Mghonqonqo, yona usibhekele wena. Ke wena ungamkhombi, wena ungamkhombi, wena. Ungamkhombi wena. Khuluma kahle. Wena ubulala Mghonqonqo, nyazo losijwayela usazosebenzela. Hey, Tim. Usebenza kanjani? Yazi mfowethu sengithiwe kahle ngizophuza ubeyodwa le. Indaba esithize. Ulifaka thubulele mfethu Mghonqonqo. Ulifaka mfethu thusa kabi kwayimina le ndaba mfethu yazi kwayimina ngithiwe ke lesimanga kodwa ngimqala ngishaya ubeyodwa la. Sahlukana eThekwini naye. Hawu kodwa kuluko lwami Jesu. Umqongqonqo. Ngangani naliyota ngibabulala abantu manje ayidinga ukutshela yona mfethu. Esikoko. Mghonqonqo akasekho. Mfethu ngithiwe
kwayimina ngibone igazi nje ligcwele phansi kwayimina akudleki ngisho ukudla Tshele nje ukuthi kwenzekani. Ewazomjwayela wena muntu. ngisho ukudla akudleki Nama ngabe naso isiqiniseko ngoba indaba engisayizwe ngumuntu nami. kona uyisathaphela sodaba mfethu kwayimina ngizwa kancane ngoswili yabona ngizwile nje igazi lami liphasi nje manje ngifuna ukushaya ubheke ngakasekho mfethu bathi emakhazeni mabesho awunawo amasenti amancane lapho ngifakele ikhotha ngokuza indaba zakho sekufune ngikhipha amasenti manje hayi noma imali encane mfowethu imali yami iyashoda mfowethu ongifakele imali encane nje lapho mfowethu ngokuzwa le ndaba zakho sekufuna ikhotha manje hayi ngoba kuyini kade ngishayela izolo ngishawa ibhabhalazi mfowethu ngishawa ibhabhalazi awu nale mali onginika yona ave ingekho mfowethu hayi imali nje funani kanti ngisazoba nenkinga yokukhuluma noMadlisa la ngaphakathi ungibona nje hayi uzosoqa uMadlisa mfowethu uhleze ekhala nangama empty yonke into kumkhulu yahlamba unamali mhlawumbe uyifunela imali yabhiya nje lokudona Mghonqonqo nomuntu wababa. Yabo manje akagcwele lo muntu. Sazosebenzeka nje. Yabo lalela mfowethu umuntu kababa wena ngawuzungitshela sengilandile ngawo into zakho ninyoni nashapho kusekusuka la yona wankushi kanti yewena wankushi kanti kujanda yewena wabula Mghonqonqo ngoba wenza yashayisi sazogcwala wena police ngiyakutshela uthi ngabulala abantu lo muntu wasathiwa lo muntu lo ewazongijwayela kabi lo muntu wena ukuthi ugwayilapha Emfethu ngisalele yazi nawe ngiyahlanganisa. hayi ngihlezi ngihlanganisa njalo mfowethu bona lutho ukuthi noma ishumi mfethu Ngisalela crazy. akho lutho nje iskeni uthi ungalokhu nikezana ugwaya ngubhema ugwaya uzunyusa mawuthanda ukhala njalo mfethu bengafuna kahle ukhala njalo ubuye webheke mfethu wathi ngichame kancane Lo mjito lo mfethu. Yazi njalo ufuna obhiya la kuthina. sasa unanhlonipho wena udisiwe discipline Yazi uyajwayela lo mjito. Uyazi naye futhi buntsweni. ngiyofuna mfethu kwamanje ngenzela ukushaya kade ngishaye kakhulu izolo ngizwa kuthula ifawubele umkhongo mfethu ngiyabona nento eyigazana angikwazi ngisho ukudla kuyimanje kodwa besafuna uqale ngikhiphe ibhalazi eqala awunawo ugwayilapha akho ngisho isinqamu lapho kwena wambulalelan Mghonqonqo wabona mbula umkhongo wambula wabona nanje likufaka unobangela umhlola lo nangu wena usazokusabela okangaka yazi umuntu uyajwayela ngempela lo muntu esibona yisudako yitokisi waboshwa nini ekade ngashizila uqhubeke nalento yenza lapho nasiboshwa ngaloyo kumnaka Phile njani ngesisi? Saphila mfowethu. Yini unyamalale kangaka? Umsebenzi kaBethi isimo manje umuntu masathi matasatasi. Nami ngithi ngangidlule la. Izozwa sengilede ngizwe indaba eziningi. Ngihlangana nomfana la ngiyambuza ukuthi uwamdela noNjabulo ngoba ngeke ngibabona phela behamba ndawonye nokwezini. Nawo ngizela nezinye izitori ungitshela ukuthi uNjabulo ukwazile. Ngibone igazi phansi nganoma sebemthathile yini. Baziwa la nto amgwazile. Ayekho bonile. Akekho. Obazile. Iyangisusa uthi awuyazi le ndaba. Hayi ngingayazi lo. Hayi ngenza ngamfomake manje ngazi. Kodwa nani lezi zinto zenza la elokushini yazi ngiphathisa ngeheadache phela manje nathi. Usabathe udlula ngala ekhoneni wamiswa. Umkhonqonqoza ukuthi. Ushona ngala uNjabulo wenza ukuthi. Yazi lezi zinto enzenzayo nami zenza ngikhawati. Angazi manje ngiyibonise kanjani ngana kadadewethu. Ngoba ngithi ngizofuna ukuthola kahle la kwena. Ukuthi kwenzeka kanjani ngoba phela nawe usafona wena uthethisa mina nje ukuthi awuzangazi nawe awufoni kodwa ucingo lapho uyalazi uNjabulo akabuyanga ufike usibona manje wathi ngikwazi naye akazi ukwazele yini kodwa nawe ngiyakusola manje ngoba kuwena ubebona izinto eziningi ngesikhathi nawe usaphathile lesoyibiza Mghonqonqo futhi ngane yabona ukuthi yinhle lento ezomali bona nami bethu sasiphasa ngokuthi siyakhula kodwa sasingayihluphi imphakathi okusalayo thina sasijahana sodwa sabafana sixabane sibanga izinto ezincane ematshwaleni sigijimisana ngemmesa hayi bona uyabheda kodwa ngeke sizijabheda phela ingane yabona yazi ufike wenze into wenze ucathi ingane ayiboni kanti ingane ziyabona
Masanja mfethu. Ngisakwazi. Ngiqhamuka la kamlungu mfethu. Kodetela namhlanje. Ngidedela namhlanje. Athi ngiyabona isikhumba bese sishintshile lifa mfethu. Usukhanya ngenye bethi indlela mfethu. Mfethu fanele mfethu ilanga ngilithole mfethu ilanga ngilazi. Fana ngaphansi kwedwala la. Mfethu ngaphansi kwamatshe wonke. Khosini mfethu. Mfethu basingaqashula lo mjida mfethu. Mghonqonqo mfethu. Mghonqonqo. Nje ngide out nje mfethu abantu nesikima nabo mhlangene nabo mfethu. Ngiyaxakeka. Abona sengithathwa amaphoyisa nje nami kuthiwa mina mfethu nginemede ngiyalazi udaba ngizokhuluma phambili. Mangithi ngiyawatshela lamaphoyisa ukuthi ayikho into engihlangana nami kuthiwa wena unemede ayikho soyikhuluma nami. Ukhuluma phambili. Ukhona umuntu ofakazi walelo cala wayebona mhlawumbe leyo nto leyo. Mfethu angakazi lutho mfethu. Yabo nje bangishayisa nje mina ngibuya manje mfethu. Mangisazoyizwa kahle lento mfethu. Kahle ngempela mfethu. Ubani owenza lento mfethu ngihlukana nalento mfethu. Ngalungu ngihamba amacala ongawazi. Ngihamba amacala engawazi. Kodwa ukhona into futhi uyazi besempilweni. Yabona ukuthi icala kuthiwa ukuthi icala ukuthi limphenya ingubo lingena. Icala mfethu kuyimanje kuyangena kumuntu mfethu ongakaze yenze lutho mfethu uze kuthiwa ubulele umuntu njengani nathi ubulele umuntu. Siyabona into leyo. Ubungazange wayenza lo nto. Ngiqondile buka. Njengaleyo. Ngagcwala ngevende mfethu amaphoyisa seka ngako mina. Kuthiwa khaqaqaqa ibhamu yabona. Kuthiwa yalifa wena ulifa ngithi mina hayi mina ulifa. Yabo kuthiwa sanenhlanhla sakuthola. Ngithini manje kwenze njani ngithi yabona. Kanti uthathelwa mina mfethu ngithathelwa la emgaqweni mfethu ngiyimashela ngiyele edlandleni yabona. Imake nje wena uthathelwa la emgaqweni khona umuntu ofakazi walento lo. Akekho mfethu ngavela ngagcwala ngevende mfethu yabona. Akekho umuntu ofakazi mfethu leli cala lela linafakazi. Kodwa manje hambile otokela for nothing. Otoka for nothing ngitokela ubala mfethu ejele. Bayangijwayela mfethu labantu yabona. Into ekhandiwe le. Into ekhandiwe mfethu isikeleni mfethu lento angithi. Lapha ikele impela mfethu ziyabanja. Ngeke bazibathole lutho labantu abangiphephethayo ke mfethu abathi angiboshwe mfethu angiboshwe boshwe into ewubala into ongayazi. Into engayazi mfethu yabona. Saba basebenze labantu mfethu ngifuna ngibathole mfethu. Thole njenganga. Ngizazothola mfethu ukuthi ubalo wangiphephetha ngamaphoyisa mfethu wasingabulala umkhonqo. Hayi abantu bangagcwala mfethu asafana mfethu basebenze. Awunje ushayisile nje mfethu bafuna ukuthi basebenze nje ngesahluko nto. Akuleka mfethu. Awuyekosha mfethu. Ngimasha kanjani mfethu? Kuya ngakhuleka ngibona wena. Inhliziyo yami yahlezi ibuhlungu. Ngicabanga Udah gua pernah sendiri, sebelah kita aku friend ini from. Kuthiwa ngabulala umghonqonqo. Ona mhlolo. Angisizela kuwena futhi abucevene lapho kuthiwa wena siyakudinga wena yabona ukuthi mina ngidingelwani manje mina yabo. Kuthiwa hey wena necala wena elikhulu kabi abelibi kabi yabona. Ngoba belongithathe bangifaka evenyini futhi yabo. Yabona. Yaboshwa ke nje mfethu kanjalo mfethu yabo futhi into ebuwaqo wona mfethu ngoba ngaginqa nje same time yabo kusasa ngaphuma ngaye enkantolo yabona afike ngashona phansi mfethu yabona mina ngisazokubeka emkhondweni malana nale kusaduboshe yabona yabo mfethu yabona ngoba qondile mfethu ngeke ngize ngikufihlele mina nongathi semfethu mfethu yabo angazi mfethu nje ngidale ngibona angazi ngimenze hayi mfethu nakusho into ungayazi usho kanjena mfethu awuhlangene nje nalokho ukurathi futhi ubhubhani ubhubhani ukhona mfethu yabo hayi mfethu yena umuntu futhi ufuna ngimona naye ngibuze kuyena mfethu angizebona ngoba uyangitshela ivalo mfethu cha mfethu ngaboshela into engazi ngempela mfethu ngaboshela into engazi ayikho into engiyaziyo yazi nomfethu ngempela umuntu wazi mina ngibhani yabo kodwa mina ngizange izimo ezelutho ngibonisa inkolo ngakithi ngiyamthusa ngoba isibhamu esingadubula ubani vele wamgwazana ngqondo wamgwaza mfethu nami ngathuka ke lapho mfethu yabo ngasiza ngishaya ikhona yabo lo kodwa ngimelanga ekisa ngikubeke nje emqondweni mhlezi wazi umuntu wafanele aboshwe ngempela uyena ubani kube umuntu wamgwaza mfethu uyena mfethu wamgwaza kodwa ngakutshela mfethu ngale ndaba lo mfethu lo mfethu ukuthi angimqondi ngakhumbula le fabra wamangitshela lo mfethu lo kade shayise ebhanki nje wena mfethu ayisho kodwa le nto wena mfethu indaba apani mfethu lena mfethu ngathi isikhelenyana mfethu abakhonta beza ngayo umqondo beza ngayo ubhedawo futhi ongekho ngiyakhumbula brawa kodwa mfethu mabhizayo ngicwele mfethu ngawo ngiyazi ukuthi ngeke uzongifihlelela lo mfethu lo safuna ukuthi asebenzeke siyabona umsebenzi asebenzeke lo mfethu wasengiyazi ukuthi kwenzakalani anginakuthi mfowethu
Isambe kakhulu nawe kushayize kufihleleke into obengiyenzile. Umkhonqonqo mfethu kwagcina kwenzeka kanjani mfethu? Umkhonqonqo ngazi mfethu. Ngazi mfethu noma aqashuka noma aqashukanga. Yabo ngazi mfethu. Njengoba nje mina ngiphuma ejele ngiphuma sekyayo leshaya. Mfethu ngazi ngempela. Ngipani umuntu waziyo uyena umuntu omdala ngebhayinesi yabo. Uyena omdala ngebhayinesi. Mina mfethu ngiphethe ithoyizi. Akusazoshuba mfethu. Amasimba wonke sisazowenza. Ngoba nalesibhamu sami futhi sakhathele yamuntu angisikhohlile. Ngidlile ikhumba. Yizo lezi ibhamu lezi kuthiwa nihlukanisa ngazo mshana. Ngiyasifuna. Ngaso silanda mfethu. Zawini mali. Ngiyahlonipha mfethu uncle kaMghonqonqo mfethu ngiyazi ngoba ngihlangana nawo manje thawu uncle mhlawumbe uzongipha i-drink njengoba manje ushisa la kangaka. Awu uncle. Ngoba sizavile silale egazini. Angizongena ngegeja. Sibasebenza nje. Hayi mfethu uzotwala ngabe sizomaphi. Baba sikhindi sadadweni yazi. Hayi nangempela. Nangempela mfethu. Ya, uzwa uthini? Kithi ya, sawubona. Ya bani. Ibe yakho. Hambani. Mfethu inkinga yami zayingiye mafana. Lelani la, ayirula le cards. Kwakuyofaka iphanda mfethu kaze mina engimdala ekhaya yabo. Ayirula le cards. Usandile bangiphokha ngisenza bona. Into engifuna ukungisize ngayo ukuthi ngifuna sibulale labantu. Ubula futhi akusenzi. Lalela la nawe kusiyabhedana manje umuntu ozolongishumeza indaba zamasonto akufuna umuntu ozoloke ngiyalo kwani njalo phela nini mabathi seniphisa ukugwala kakhulu seningenwa yitwetwe lona advisor la mina ngilonaka igwala lekhaya likho igwala nomzwa ngahlangana naye wangitshela la semstove ngoba nje inkunzi ngitshela ngisonto kweliseli kwashacima ngiyiphuphe ngisho ebusuku mina yabona ubhusha yophela akangihlabanga mngani wami kodwa into ayeyena owisimanga ayikho into engimele ngayikhaleli kwakunzima mfethu ngiyiphupha la cha bese ungakhali ne-swine flu ngibambile mngani mfethu azokuthini mfethu ngicela isihlangane sibe ndawo mina ngikwazi ukuyilwa le ngiyayisontela ukuthi sengaze ngihlesheze abanye abantu ngobhushu ngiyayisontela mina ngiyiwese mina ngisonti mina mawucanga nayo insobo yokusonta mina uma ngibheka mina uthi ngikhumbe esiqoqa mhlawumbe uzongibona nayo insobo yokusonta mina uma ngibheka ngimbulale mfethu wazi umbulala umuntu lelanga namhlanje nawe uzokufunda namhlanje jwala yazi uncle ngijwala ngempela futhi ngidlule la kuyena ngijwala uqala bangifaka ibhuthini ndabo uqala bangikhohlwa phela mina into bekenzeka kanye angikhohlwa ngizokwazi nje abantu kumamela nibabili nosandile bephathe uphushu nje abantu bephathe ibhamu nami futhi into ade ngimbuza yona leyo mfutha manje ndamutha ngiqhunge futhi ngigcina isibindi njengento kodwa manje ngiyabona ukuthi labantu bayingozi yabo labantu laba mfethu baziba mfethu ilokishi lonke Kwana bese ngimtshela senga ukuthi asiqale emaphoyiseni. Indaba amaphoyisa uthi amaphoyisa ofese siqedile ngawo. Usandile mfethu. Angazi impela into ayikhuluma. Mhlawumbe useyabheka. Mhlawumbe le ntombi yakhe mfethu emdidisa usandile. Usinethuku mfethu uyahlala kubuza mfethu. Lapho ukubuza mina mfethu. Yabona ke manje bangiphindisele emuva lalela ukuthini. Yabo lo muntu lo angicabanga noma ngibele ebusuku noma ngiphupha. Udoti lo. Yabona mfethu. Doti wangibulala ngiphila lo muntu. Indabweni usandile usejikile. Idoti ungani yakujikela. Uyobuzwa phela uthatha. Ngisakhiyani. Lalela la. Ungathi uma ufica intombazane nenye indoda ungayazi. Ujabulele ukushaya izandla. Mhlawumbe isilima. Yezwa lona. Funa siyeke ke lonto. Oselanga leso sinto. Funa sibulale labantu la. Yezwa lona. Asebaqedile ama cellphone. Sebagunyile ama cellphone abantu labantu. Yabona ama cellphone bazowahlanza. Akuyona into enkinga. Akuyona into enkinga. Emafamu yonzana emafamu. Yazi kakuhlatshiwe mfethu. Khohle indaba bethi kuhlatshiwe. Funa silungise luda. Kanti wena unjani kanti wena? Sibalekile. Maqamba amanga la. Ngaqamba umthatha wakho namanga wena. Sofaka iphanda. Lela la uthini mfana wami? Ukulinga uyezwa. Ukulinge uyi. Ukulinga. Uzongibona ukuthi njani. Uzoba namabhadane. Usandile namabhadane. Ngoba lo mfana lo ufuna ushaya ikhanda ndizi. Ucoshwe izinto. Ngithi ngithini? Noma msafuna ngamtshena lo ngathi mina ufuna ukugenqa abantu ikhanda futhi ndize ucoshwe izinto. Straight. Hayi sebengiphathele isiphandla. Yaphi abakuphathele straight. Batshela ukuthi elokushini kuyabheka. Bafonela batshotha azini. Caba nje ukuthi ngiphathe isiphandla sami. Lelokushini umfowethu kanje sebanje unkuze mangimisa ukuthi ngimsize kanje. Batshele mfethu. Yabali fuboy. Yabali fuboy. Abusebiza abantu bakho besikuthini lo. Enitori ankele. Engabe sibiza abantu bawo njalo. Kube Christ emhlophe ngekho la. Khona lifuboy leni qhamuka.
Ale moto ngayithatha kwayona le. Usiyakubiza ba? Unkosina. Ngani ngibuza unkosini manje? Uyaza Nkosi uyongena ngasekitchen. Uyangena ngasekitchen. Usohlala le ekhaya wena manje. Ngikhuluma nawe man. Khuluma nawe man. Siyabuka nale ngane esikoleni. Angithi uyafuneka lapha man. Uthinika kuyena. Wena uyisa wena man. Uqashile le ekhaya. Ngipha ukudla ngidle man. Wankosi. Oh, uhleli la ubuka iTV. Hayi ngihlelo ngami. Asabuka ibhola. Oh, hayi. Yabona manibuka ibhola ningane zami. Vele unkosi wayivele lithanda ibhola. Kodwa manje ukuye ekhaya phela ukuthi awulungisa isiphandla. Baba hlala phansi uxoxe indaba ezimnandi. Hlala phansi. Ngizohlala phansi kodwa ngihleli kahle. Unkosi uyadingeka. Nkosi indaba ungafuni ukuzenza. Ngoba phela manje ekhaya lapha manje nokufuna ukulungisela izinto. Uyazi na umthetho wasekhaya ukuthi uhamba kanjani. Ya baba ngisengizohamba ngemafama baba. Basuke Usuqonyiwe. Awumtsheli ngani ubaba ukuthi usuqonyiwe wena? Cha phela kunezigebengu baba la elokushini. Lapho uqomo ngingane wami uthi ngingane. Awungitshelanga ngani? Baba usemsebenzini nje ngeke ngikwazi ukutshela. Kulungile ngangisemsebenzini uma wakho. Akekho. Hayi uma phela kwathi uma ngiyasakhuluma nami kwamanje mina engazenzela umathambo. Ngahamba. Bangayi mafama. Bangasafuna ukukhuluma naye. Manje na-ke ngiyacela-ke ubuyele ekhaya. Ngicela ubuyele ekhaya. Kuze ukwazi ukulungiselwa isiphandla. Ngifuna ukufaka isiphandla manje. Kunje bese ngisaba mhlawumbe baba ukuthi imvubu ngibekile ngizokushaya futhi. Ngizokushaya ngempela. Angifuni lento. Angifuni ngiyakutshela manje. Kothela usalele la. Yazi ukuthi ngomhla ka-13 ngiyakuthenga. Uyezwa? Awuzwa wena manje. Ngakufundisa isikole wena manje. Angithi ngakufundisa isikole. Angithi umatric ngami. Ngoba mina engikufundisayo esikoleni engakufundisa ngaphethe isikole. Waqonye wazala ingane. Uyizalelano ningane mthuthu. Uyizalelano ingane ngoba okufanele ukuzala wena. Ekhaya uyangangani. Angithi ngitshelile ukuthi ngiyokufaka isiphandla wena mani ngoba uzwa ingane zami zifaka isiphandla. Wena awuyangangani mani. Usiyangibamba la ngile. Awungenzeli ithina. Yasaloka ngiyadubula hayi. Isaloka mfundisi Pamela. Esabe saloka nse. Yazi mfundisi ngenzela umhlolo lesibamba. Lesingenzela umhlolo yazi. Lesingenzela umhlolo. Nina ntangale ngale ndlela yini? Hlangane yini wena nifakana umqondo ongasile manje. Uzokushaya wena wena. Lo muntu manje. Uzokushaya wena. Uzokushaya manje. Ngiyakuyeka nje ngoba uzalwa yimi. Iphi angeke. Sinjaha ngapusha nje ngifethe isibhamu siyalokha. vele iphuzela ngami. Angazi-ke mase ngithela ngale emehlweni. Ulentithela wena mani. Ibhadi leli. Ibhadi leli. Ngifuna itiye lami mina la. Iphi angeke lishone iphi angeke. Uyangizwa ukuthi ngithini?
Ngishona ngala ngaphezulu. Uyazi uthini? Kuphela ngixabane nawe. Yazi moto. Uhleli nengane yomuntu, lo uhleli nengane yomuntu la mahala. Manje ngenze njani mina ngophela manje? Bayakhuluma abazali balengane uthi bangcono noma bathola into encane. Kunokuba bangatholi lutho. Lento yenza uyapeta wena manje. Zokushaya wena wethu. Zokushaya ngempela. Awuzwa. Angithi awuzwa. Lalela ngiyadinga ngolunye lwesu. Ngizophinda futhi. Damn it. Yeyisa lenga soyishaya. Angivele ngidakele utshwala. Ngivele ngikhohlwe yona kanti iyona engiyithandayo. Mina ngagibela ibhanoyi, mfana wami ngekuzungidlule. Ngekuzungidlule ngiyokushaya njalo nje. Awulazi ibhanoyi wona mina okwazi ukugibela manje. Ngibuye ebhanoyini mina. Hey, angithi uyezwa mani. Uyalazi ibhanoyi? Ibhanoyi mani. Lisuka eDepho liyeDepho. Manje akujoli. Hayi mfethu sengihlaselwe intwana la mfethu zisho ungiqeda mfethu. Lelo bhobhile lelo engalinika wena mfethu abaningazi balifuna mfethu. Yazi mfethu. Nganamsiza mfethu ngicela sibonane intambama lethishandisa ngeke phela futhi ngalede nami ngicela ngathi yakho. Yalelwa yimina futhi mina ozefela leyo nto futhi nawe shesha. Awona uyapha. Suka futhi ufuna lo mthetho bakho. Bra ungazongitshela kanjalo. Hey hamba. Bra umbuye ungibheke kahle mina. Igenge la kaBhemi. Yazi Bhemi into kahle wena. Suka la hamba. Ungazongitshela kanjalo. Lo sandali babo ucingi yazi. Alo mthetho wangijwayela ujwayela amasimba akavaya elokishini lele ngako. Akazongijwayela indaba e69 la. 69 into efanayo. Kanjani mfowethu angisakwazi manje. Ngisakwazi. Ngagcina uhamba ngocresida phela ngoba seside isikhathi. Nganami sengayidayisa leyo moto. Yayisingikhathala. Kahle mfowethu sesibonana ngiphuthuma yena. Kunomfana engimfunayo lapha eThithuli fa. Kuthiwe uze ngala kokhu manje ngiyamazi umuntu othanda utshwala yabo. Ngicabanga ngithanda uzela ngizange ngizombheka la. Yebo. Uyamazi ulifa. Ngiyambona ongathi unayisinyana nje. Wena nginamazinyo. Ngifuna yena mfethu. Kuthiwe uze ngala kokhu kuthiwa uhamba negenge yakhe ngiba u2. Yeke ngambona ade ngimele la bafike bathenga utshwala nje bese behla ngomgaqo bangena ngepassage ba. Kumele kaphakathi babe khona. Ngifuna yena phansi phezulu kanjani ke? Kodwa phela uzobathola la baphezulu. Hayi sazokubona. Vele uzakhala wakho ngisenawo. Mina ngapha madoda. Ayibambe inkonzi. Bekile sonke. Imali amasekunde na. Benzani umuntu emini? Ile nyanga eankele. Uyazi ukuthi ishayile futhi umuntu yazi ukuthi uthulele muwana. Wena ngabe umuntu. Ngithethe uqiqile. Ulephi ke ngamanje kade ngikulandela ukamuwo. Yazi negugu. Yeah. Umthatha wakho mfethu angicabangela kahle. Kanjani mhlawumbe? Mfethu uthi uyazi nje uthona ngakubambelela ishente eThekwini. Hayi kongasolution wangabantu nje esikhema nabo. Yini manje wangilandela manje. Ngikhuluma kahle no. Abla ngicela ukuthi ngilawula kanjani. Yazi kubhlungu kanjani ukuthanda umuntu. Kodwa ekugcineni azokwenzela into ebuhlungu njenganawe kanje. Ngiyaxolisa. Ake sibathi uqhamuka kumina uyacwebezela ulungisini uyocathi manje ngidodidiseka mina ngokuthi okay vele kubona umuhle.
Ngicela ngivele ngihambe yonke. No, ungahambi yazi ukuthini. Funa ngikwazi ukuthi ngikutreat ukuze wazi ukuthi nakelinye ilanga bonze iphutha. Uyazi ukuthi ufuna kwenzakaleni. Ngithetha kanjani? Funa bekushaye impame eyodwa nje. Ngempela. Ayibo. Ayona mfethu hayi tswebo. Qhambo la stick sothami. Bashayile olova lethekeni futhi baqedile olova futhi bekhala phansi kwegate. Sini wena mina sengajima la igqomu lasho la. Ingakho nje la kodwa. Ngiyaqondisa. Ufika ngibamba neshada. Okwesibili uyangishaya. Khuluma phela sakhulumeki. Habe ushayelana wena. Lokho akuchazi ukuthi angikuthandi Sandile. Yabona ukube umuntu wesilisa ngabe khona ukuthi manje somngane. Elifanga sambe indlela ezibalekile ukunakana namantombazane. Ngitshelaka futhi uma wengane yami angisayi ngoba ingane bangazibaweli emanzini. Asimashiye mfuthu ayikho ngapha. Amandla ntoni? Awu njani bawusibele? Hayi akufani kancane. Dala ngikulendele. Hayi. Okwesibili akwenzekana uze nendaba. Wena nami uyakhumula lela thuluzi engakunika lona. Liphi lela lezinto laboya lezi? Leya 9 udaba la akukho kunye. Lela lezinto laboya lezi. Izithi ziyayifuna. Bese ngijahe semfana lona engamthathela yena ngimhubhe sewuyashaya ngathi ukuthi nokuphela inhlavu mangicabanga. Hayibo. Bengithi ngizokubona siyixoxe kahle lento silolu daba silungise kahle. Ngoba phela manje lela thuluzi alisekho. Bengithi ngisazosesha kumshanami ngomshanami ugangile ngiyacabanga ukuthi uyena walintshontshayo. Kodwa ke yona babusibeka ungakhona indlela engizozama ukulungisa ngakhona okukhona okuncane. Uma ngiyithuluzi mfethu ukuthi ushaya isipani sami ngiqede ngoba ngikhathele mfethu. Cela ungenzele kanjena ke yabo ngoba ngenzela nondaba. Ngizothi kushwi ngale ekhaya ngizokulanda ungadini wasibonga ukuthi nje ngizoshesha. Hayi ubala mngana ma wenze njalo. Yabuya nje manje. Jazi ngathi ngibona ukuthi lo usathi indaba lo mfuthu uma mhlawumbe uboshiwe nje. Uyena lo muntu obophisayo. Uyena. Bengeke ngize ngiboshwe. Ungijwayela kabi lo muntu uyena futhi wahlasa igama lapho. Uyena lo muntu ungijwayela kabi. Uyena lo muntu obophisile. Ngoba nje kwasanda kwenzeka lento lo muntu ohambe wahlasa. Thina ngabulala lo muntu. Awumyeke wena ngimambisa nqulu yalo ungijwayela kabi. Ukulifa. Mangiphula amadolo omabili noma ngishaya amaqakala khambi yo bakwinduku esibhedlela. Shaya amaqakala khona ngifundisa isifundo futhi mangishaya amaqakala mangazange zize ikhuzane kuloko ngizogobha inqindi uNkulunkulu. Inkingi indlela labantu. Ukuze ukuthi lezi ntwana ikhulele kumina mfethu manje aso. Lento lezenzanga. Iyona ke. Awu ngeke. Bangazibabona lona bekaphansi awu. Ngeke. Ngiyakwazi ukuyisebenzisa. Awu ngeke mngani nami. Hayi mina ngifuna into encane mfethu. Ngifuna uyigumula amaqakala usufuna ngiyibulala ingane. Ukuthi sayihluphe kakhulu lezi ngane. Ngithi manje ngivele ngabuthi ngithathe le ekhehla bosibeni ngoba yisale ekhehleni lempahla. Awu ngeke mngani nami mhlazane ngidlula amabhasi ngasekhaya kuthiwa ungabe usibani ungabe ulifa ngeke nami ngize ngikhuleke kunembo zami uyangidla mngani nami. Ngamanje kanjani phela umuntu usakhona lona. Indaba sanda nje ukukhuluma igama lakho. Hayi mfethu nami kade ngizifunela utshwala mfethu kwenzeke iphutha nje mfethu. Ufuna utshwala igama lami. Bengifuna utshwala mfethu. Hayi mfethu ngicela utshwala. Utshwala le phone. Ngidayisa le phone utshwala kabi wena. Zokubamba mfowethu. Checkisa la. Kanjani bafowethu? Khona la. Ngicela ukuxoxa nawe kancane yabo. Ngingadina bafowethu. Yiphi impahla yami le ngingotshela phela nje ekhaya. Manje uyazi ngikhuluma ngani iqala? Yini ngikhuluma ngayo? Lithi angithi wena ulazi ukuthi ngiyiphotsha ngiyethi. Mina ngasela shilo. Lefethe kanjani wawulitshengisa oba uthi ngilibekethe. Ngabona nje ngephutha ngoba ngathi la float kanjani ungitshela la float kanjani? Ngakusuka ngabona. Yazi yabona manje uthi ngiyazini bafethu lo wathathile ithuluzi lami yabo umshanami yabo angayitshela kanjani lona maye wathatha ithuluzi lami lo muntu yabo ungithi la float ingane lento izihla nami ngothuluzi ihlangana woza lana wena wakala mfethu siyasitha ithuluzi manje mfethu yabo ngazi nami ngithelete yembo hayi awungixoxela mshana ngempela ithuluzi lami ngizolithola ngoba ufuna ulisebenzisa phela kunenkinga ezingixaye kabi angisazuzama mali ngokuxhumana nalabo bafana laba balithatha abalithatha abanye bafana nje kodwa khona engimaziyo bamba kalapha mina umkhinga lapha ngithatha ngathi yabuye ngizolivela ngibelele ngicabane nami sike taxini la njengoba bamba ndawo epe chathi inombolo mfethu awugcwali yini oyixoxisana epe
Ngiyakhawaza. Ekhuluma iqiniso mshana. Ebazobulala. Baba. Ngiyabulala. Yabo futhi angona ukwagcina ukuthi nalomshanami yabo. Emshanami. Awulethe lesibhamu. Lethe yazi. Ngoba nasekhaya usahlala ekhaya yazi. Ngizokubamba. Ayilifomu shanje sho. Mfethu. Awuyena wakapano na mfethu. Asedlaleni mfana. Oya, indawo mfethu. Angani mfethu, ngeke uduboshiwe. Ade ngiboshiwe. Angazi Ngiboshiwe, yazi sathi ngiboshiwe, ngiboshiwe. Bulala umphonqo. Awukhona ngibulala umphonqo mina. Ah, bethu wena. Ngabe ngibulala abantu mina mfethu. Wangithatha kanjalo. Mfana abulala umphonqo. Yabo lona, mana lona ngididisa abafethu, yabo lona. Manje ngikhandeli isikeli. Manje zipho unafahlisela. Ngafahlelwani. Ukuthi niyazi nenza kanjani ukuze ngiboshwe ngafethu ngizona ngiphephethe emaphoyiseni ukuthi ngabulala umphonqo. Zipho sobulala wena. Ngekho ngami. Ah, befethu. Tshwala kawo ne. Mtshela ufani wena. Baba fani baba mtshela. Babuya kuwena. Bamba nobabili. Kaqula yini? Ubhala abafani bami. Tshwala kawo impela yazi. Hey Fosbe. Angisawazi. Ngibona phela sewubona nje umuntu uhlele ematasatasa. Hayi kufanele phela indoda kumele ihlezi ematasa uze kuqonda izinto. Mawunganyakazi ingane izolamba nje. Ya ngabe laba abantwana phuma ngani? Ngithi yabona. Wasingeke ngikutshele phela. Akhumbula abafanele ngafika ngizokuchazela ngabo la. Lo mgengana lo wamapayipi. Ungayisho leyo nto baba phuma nganini. Into zakho ziyasebenza mana. Bengithi ngisazodilika nje mase ngiqeda ukuhambisa lo simende le. Ngifike lapha ekhaya ke sithi soqhubeka nale nto yethu phela. Singakaqedi. Hey, ungihlasele la. Ngona lokungisinyana. Ngathi ngithi ngiyolahla udodo emgqomeni ngezwe nje ngesibhamu. Ya, kwasha kwacima. Isibhamu engibale ngene endlini ngithi ngiyofuna into zami. Mhlambe wangishaya kabili. Lutho ukuthini? Lutho baba, ngakungena endlini, ngathi mangiphuma ngaphuma nobhusha impahla yami ngiyitholi, sengikhothi ithatha omnganawe. Ngiphume, ngithi mangithi nakula emgaqweni ngithi beka into encane. Ukuthi kuyaphendula yangishaya ivele incaphe lento yakho. Kwabaleka. Awukithi awuhamba phuma enganeni. Awu. Ngithi kusabathe ngakuza ukukhuluma ngoba uthe yajama lento. Yebo. Uthi ke engakubaleka wazi kwangena phezulu ehlahleni. Hayi mase ngene ehlahleni ke mina ngizwana nehlahle. Yebo, bavele baphela ehlahleni, ngabuya ngayisela ekhaya. Nami ngeke ngathi ukuhlangana nabo ngale zathi emkhosheni yabo. Bonke la kusikhothini abajwayela laba. Uvele kwenzeka enye into baba. Amshaya. Bese bayangijuqa wona. Shaya lo muntu, shaya lo muntu. Bese bayangijuqa impela. Washo kona ukuthi phela ke uyazi uphuma enganeni uyazazi ihlahla. Enye inkinga esenginayo phela manje nomshanami ngisambona. Umshanami lo kade ehamba nabo labafanyana laba baqhamukelana phakathi benza le zinto zabe ngasile. Sengithe ngizwa ngezwe kuthiwa ukutholakala angazi ko Mandela Highway kugwaziwe. Ngithi abanye bangitshela ukuthi uthathwe iambulance, abanye bangitshela ukuthi abazi kodwa bambonelele phansi engungu abantu ivele amaphoyisa ngazo nje. Wasibeye izinto eshubile. Zishuba ngenye indlela ukuthi nathi kufanele sivule amehlo uvule neso lesithathu. Okwelo mphefumulo ke lelo. Ngoba isetha kumele ukuthi usiphuphe kule zinto. Ya. Ungayisho leyo. Ngiyakutshela. Bongani kanjani mfethu? Ayikuright mngani. Bese ngifuna kanjani ukukubona mngani wakho? Mina ngikhuphuka la kaphila. Mfethu asihlangane mfethu manje. Hlangane kuphi? Sizohlangana la phezulu lawe lokuthiwini uRajobo. uRajobo. Yazi, inkinga zami uqhubeka. Awu kanintala. Kanti bafethu bawubulala Mghonqonqo.
Angazi mina Uthi umngane wakho Again umngane wami. Umngane wakho nje ulifa. Again ulifa umngane. Uthi wahamba uvuthi ulifa wena. Again kodwa umngane wami ulifa. Wena ungazongeni. Stolo. Sikhulumele nomsemude ngoba kunomoya. Bahamba phakathi wami. Yazi mfethu, lezinto lesigcise zanginqamla zangiqeda mfethu. Kakhulukazi le kuthi ulifa. Isho ngisho ngesibhamu ngithi ngola tudoda emqomeni. No, what you would? Ngifika into engekho mfethu ngishone phansi ngivumbuka. Kanti ufika into ekhona. Kanti ngifika into ekhona mfethu ngiyongena endlini. Actually siyabulawa-ke manje. Ngithi mpumpula kube khona into zami. Yabo ngithi bangithi angitholi lutho ubuye umqola. Ngivela ngidonsa umacele yabona. Sengindana ewaphinde ethi ungiphindisela ngebullet emo. Hayi phela nqamba le nto kanti bangivele ngile umuntu kaNuku wale nyangeni kube nganele. Wayesecabange kahle into ayizoyenza. Kusho kwavika nje salikwazi thize sasekhaya noma makhetha thize kulizalwazi zasekhaya namakhetha yona bathi hayi ngathi Ngiboya mngani ngihleka kancane nje ukuxoxa lo daba. Ngicabanga lo le deli futhi ngisanda kulanda ukuthi hayi shuthi lizofudumala lezi zinto ngoba nawo umsebenzi uyawuvesa. Inkosisi mafia ngaphansi kwehlahla gwama neja jacket. Yilo mngane wakho lokuthi usandile ukuhlomekisayo. Buka nje ngaphansi kwesihlahla kini gqoke ngamaleta jacket imafia. Yini ukuhlomeka kangako? Ilabo bhuti ngibabukayo noSandile. Sekubuza namafilimu akhe abhekayo nawo. Akungisha abanibulala abantu nibabhayisela la kusiyona ifilimu. Awe sizwe lifa. Nemfuthi kade sikhona labantu labo bonke laMghonqonqo yabo mfowethu. Mfowethu yabo kusho nami ngashaya ikhona yabo leyo. Yabo labantu khona isikele mabamba ngaso yabo lo nto. Asengesikhashana nje mfowethu yabo. Beyinami ngisazwa ukubheka yabo leyo. Mfowethu manje ngiyabona labantu banenkinga la mfowethu yabo. Abantu batakiwe futhi la nalo mfowethu lo balo umunye mfowethu balo. Lo madenten. Madenten hayi so. Bahlangene ngomqondo. Hayi mfowethu iqaphu liza mfowethu yes. Iqaphu basazogcwala. Ngesisetshenziswa abantu kabuhlungu. Ngeke sisetshenziswe abantu kabuhlungu. Iphone. Ngikuzazi ngibhala intwana Mghonqonqo yabo. Ngikuphi ngijaha ngommesa yabo. Manje nami ngendlela engiphupha ngayo namfowethu. Bhala intwana lapho sayibulawanga yini. Mina ngizake sengiyithinte njengo. Indlela sekwenzeka ngayo ngathi yona yabulawa yimi. Awunaso ngazophupha intwana engaka futhi ingane. Kodwa uthini manje? Thosi ngamsaba mina Mghonqonqo. Nami ngizile ukukhuluma futhi indaba ethi uphupha uMghonqonqo futhi ingane ezincane lezo wena mfowethu yabo. Nawu bakubamba bakufaka ibhusini yemoto. Yabula abantu laba ngibagoqa la bantu mfowethu engathi nami ngifohlo ntwana njengashishilizi ngalento. Angishishilizi Mghonqonqo. Ngizwa phela ungitshela mfowethu indaba yokuthi amphupha. Hayi mfowethu mina ngumsaba Mghonqonqo wena usaba uMghonqonqo. Ngisaba kanjani Mbongolo mfowethu? Una wangitshela. Hayi mfowethu amsaba uMghonqonqo.
Uyamsaba umkhonqo ngangiswena wakhishwa umkhonqo ngamazinyo. Abakhishwanga futhi wakhishwa uyena. indawo. Wakhishwa uyena umkhonqo ngamazinyo. Hayi waqala wena. Ngashibilika wena futhi nami ngiduzukele yabo lo nginamele ngiphumela kathini yami awaphansi thunga lima kwangathi manje khona umuntu onkeqile. Kahle mfowethu. Amazinyo akho eqobaya. Wena usaba umkhonqo. Ngisaba kanjani imbongolo mfethu? Hawu siyaxabana ngale mbongolo. Imbongolo le umkhonqo. Nami ngizwe indlela mfethu ongitshela ngayo ukuthi umphuphile mfethu yabo lona. Ubra wami wona ngeke ngakutshela into imilo kuza kimi. Ube saphila lo mbongolo mfethu bengifaka ipipe kwamina mfethu. Manje upani sonke kanjani ngayo mfethu? Manje upani ngiyacabanga indaba yakhe angazi wena mfethu ngomthetho isinqumo. Kwayena mfethu upani mfethu. Kwayena upani mfethu yabo lona. Nakashayeke nani. Mekusho wena phela mina nkedama mangina. Makusho wena nkedama manginankinga mina yabo. Mina ngamshaya mina. Manje ngisangqubuzana nami ngisaboni la. Wena upani umuntu ofuna ukusetshenzwa? Uyena ukusetshenzwa. Uyena. Manje uyena umuntu wabulala umkhonqo. Unemfihlo mfethu ngoba akazangitshele futhi lo ngabuye ebhantshini mina mfethu akazangitshele ukuthi lo mfethu kahle kahle mfethu umkhonqo washawo yena. Manje wena wakwazi ukuthi ungitshele njengoba namanje usangitshela. Phela mina mfethu ngeke ngizokufihlele wena ubra wami. Into emiyenzekile mfethu ngakutshela. Hayi ufuna samsomsebenza. Ufuna ukuyosetshenzwa ngaqashulwe nje straight mfethu. Lo muntu uhamba nalusipha nawe uyisikele bobabili hamba bobabili kanhlezi. Abaphatha imesa ayikho lento yabo labantu mfethu. Imfihlo yami mfethu. Ngiyazi ngeke uzowahlaza isidingo. Ngeke ukhuluma into eziningi mfethu. Ngeke ukhuluma into eziningi. Yenza kanjani into enjalo? Ngiyazi mfethu Basijwayela kabi laba. Konje mfethu useyingane engaki? Inhlawu. Zu12. Zu12 fake. Sho njengoba zu12 nje sisebenzisa zonke. Ngoba u6 uya kusipha u6 uya kumpani. Yeah. Ekhaya. Hayi kwenye indawo ekhaya. Ekhaya. Lesiphambi nje mfethu uthi sazosebenza njengoba sesinjena mfethu. Mfethu sigeja phela leli. Uyabona njengoba sinjena nje mfethu uzozwa ngenye. Sigeja leli mfethu. Uzozwa imali kahle. Awuzozwa fra wami. Lambele mawami. Ngicela ungiphe isinkwa-ke ma. Lambele ingane yakho. Imali. Ethwa belungu abakhulu mali. Ngicela ungipha noma mazamba. Hayi. Awuthula. Ngingiphelile senziwe la khifela. Hayi Ngithe ngithi ngiyanyuka la phansi phuma la sindabuyeli. Ngithi ngiyavuphuka la phansi ejini inamba labantu laba yabo. Kulenzula lezi mfethu evele qhamuka esubini kanje izake bayibona leyo nto le. Kodwa lo muntu mfethu ngeke ngibona kancane. Ngiyasho ukuthi ayibenzani abafethu. La cabanga mina ngapha kanje mfethu. Ngibona ngijulule imanzi kinje. Ngiyasho ukuthi nali ibhadi labo mfethu. Dog. Benjalo omunye umuntu ucaza kahle. Inyama fishane mfethu yabo ngathi unegwegwane elincane. Inyama. Mfethu umthetho mabheki. Kodwa yini singabukufuna. Ngoba phela uyazi mfethu into eyenzeka phakathi kwami naye. Kanti befika la bescreamisa kwengane. Bengathi amantombazane befika la ekhaya. Ngabatshela mfethu ukuthi uzobazama. Mina mfethu wamgwazela intwana. Ishanga isplash ona mfethu manje angazi usishapha. Usengathi emtshelile ulifale. Kanti ikhanda sebejidekile. Ngabona udadewabo. Uhlezi wazi ukuthi ishumbe isizwe lelo. Alahlana usikhothi ngaphezulu. Wash. Sanda mabalo. Mashanyana. Ndoda. Ndoda ngathi bolinyo nje. Zishaya. Ndoda. Esabelele phezulu. Abathi ushayele wena futhi. Uhlale phansi mfethu. Wamanje discipline ngifika. Shehla phela. Lo muntu ofisa kazi. Yaphi. Awazini mfethu. Ufethu kambe ukhuluma yafuthi wabona. Yani mfethu ngendaba lo muntu mfethu ubalo umuntu kade ebiza ngomkhonqo. Wena mfethu wazwa ngobathi mina. Utshela wena mfethu ayikho ngifihlela wona. Hawe mfethu. Utshela uzenziwa ndo. Cheqiniso ukuthi ayikho ngifihlela wona. Awadi nokhuluma nathi njalo niphamisizo. Manje mfethu mina ngifuna ngithule bafuthi lokhuza abantu la bese ngiyathula mina mfethu. Sebenzula mfethu ngeke mfethu ngidakhuluma kanjani. Bra wami sabo
Bese mfethu wena mfethu uyahambisana ubani mfethu yena. Mfethu laba mfethu. Ngalo mfethu ayikho le show. Lo muntu ulimele lo. Ulimele lo muntu mfethu. Baba nabosikuthela usijwayela. Amsize mfethu sizohlanya lakho. Kampanda. Basijwayela labantu. Hayi mfethu basijwayela mfethu abantu. Bafuna konke bezoyenza la bafundi. Bezogwasa mina. Ngalo belokushaya ekhona. Hayi lesisidididi lesa sijaha ngani. Lo ngathi umpopanyana wakumele. Asidinyana lesiyana. Uyena kodwa lona usebenza lomkhaya. Basijwayela kabi labantu. Banali kwathi inkala asukukhawana la basijwayela. Mhlawumbe ukuthi ngithathe lokho ngiyabotha nawe uthembile futhi uzayo ukufayela. Mababaye babaye. Futhi nokuthi basibone mfethu. Yazi mfethu. Uyazi ukuthi ngeke singakheli mfethu uqondile nje mfethu ukherile la uzoqhamuka mfethu kuwo yazi uyadlala noma wathatha ushazi yazi ushazi ongeke bajwayela ngempela bona bafuna uqashuka lapha yazi umuntu uvula icelela indlela ethune nje yazi bayicelela la usebenza buka buthu njazi ungasubuye nomqondo mhlawumbe uzobarazi soqala ngokugeza hayi malume Kade ngigeza manje malume. ngizama ukwenza ukuthi ube clean Malume ufuna ungibulala malume. ubani obekufasa labo plastic Inkomishi yami malume. inkomishi ufuna ukuyiphatha bathi inkomishi Nalo mfethu libe lesilethela inhlanya la. Kabona thina sidlala ipholi la. Ngazo sijwayela kabi. Dala nawo usanganise uhlanya. Nawo uzohlanya. Mfethu asamsendlini mfethu. Ayingeke mfana mina ngeke ngikwazi mfethu. Ubonile ukuthi lo muntu kumese udlalisa kanjani? Ungitsheleke thina soba yini ke lapha. Mina lento yo forum nani mfethu ukuthi sibe igroup sibe umkhosi angihlangani nje na yangizwe ndoda. Ayizona mase uhlonyiswa umpoloko. Uzodlala ndlala umpoloko. Umpoloko ugcwele ama movie like and ngicanga ukuthi ukhona ufan time la vela shaya spring kick kanye kulungele zonke izinto. Uyahlanya. Kaya ngikubo kusifaka ku DStv. Bolo bold and beautiful. Noma futhi engibafunayo. Mhlambe nenizwe umdetective ulifa. Litho labo le. Uhaqa lo wena. Isigebe. Isigebe njengoba ngisho isigebe. Hayi phethaya. Yale mngane umuntu engishoyo. Hlehlela usandile. Ungidubule phethu ungidubule. Lento ukuthi ama revenge in angiyenzi lo. Ungidubule hayi. Mina njengoba ngitshela ngiyasonda mina sheni nami yebo. Ekhaya ukholo liqinile mfana. Yabo mangasa. Ekhaya nje ngathiwa ngisekuthiwa ngihubhana negebengu mina. Mina natural born charmer mfana. Kumanje kufanele ngabe ngihubha ingane. Hayi ngihubha namadoda amadala la lapha. Mina into esingayenza nje mfethu ungakulandela iBhayibheli edlaze sivele sipheqeze khona manje. Ungibulali Yelalela mfethu lalela. Indaba zenu zezimpi mfethu angiyifuni mina. Zathe yonke mfethu town. Wena pasopha wena. Ungibulala ijwayele yabona. Ubulala ngempela. Hayi bengithi ngiyazama futhi ngiyazamela ungibulala kunababa kunamama. Mshanami. Etha. Izwa nje kodwa mshanami yini? Sengenzele mshanami. Kodwa manga mshanami usungazi ukuthi ethanga uankelwa kumalume wakho. Mshanami yazi manje ngifuna ukubuza mshanami awuxhawulela. Phoxa yilo nje elikayetha mshanami. Ngithi ngifuna ukubuza. Kahle mshanami. Ngizela kahle. Ngiyabisaba ukuthi ndephethe. Lesintwana. Vele sithi ethanga kumalumbazi. Lalela wena muntu yazi ukuthini? Ngathi mama lento le. Hayi Mdala ngemgawo intwana ithi ethanga ngithi mfana wami mshanami izwa ngithi mshana kuyona. Ithi ethanga. Naku kade lokushinise kwabanjani madoda? Ngiwanda iphi inyama? Ngizokuthiwa ukuthi Hayi buti khona inyama. Imali iphi inyama? Imali enyama.
kuthiwa mdesa inyama ikentaphi ihambile lihambe nomalume omncane ungazongithola baba ngiyazama thuluthi nya ungangibulali ihlala kumalume imali ihlala kumalume ekuxolela kodwa nkosi yami imangikale ngithandazeke imangikale ngithandazeke awu Jesu wakazi ngiyofaka buhlungu kanje utshele nombani yazi ukuthi ulifaka bona amade fikela yebo malume lifaka yabo wakho awu yebo malume njalo uzodlula ngizokhesha apha la kuwe awungeke ngilinge ngimtheke imali 150 ngosuku hayi malume ngokunikeza nobe ngaphezulu ngixono sebenza nobabili awu nkosi yami mangibulali Kukala ngena phansi kwetafula ngena phansi kwetafula sengenile wakhathi lezi zinto zakho la uphume kahle la sengenile jwala babo shaya khona manje Usabisi ngombeso yes Nantaba ungisabisi ngalento ngikushanga impela yes wena yazi wena sinyakubhekela wena muntu phela ngani sinyakubhekela ngoba wena muntu yazi wena ukushanga impela phela izoyinhlamvu phela ziphi inhlamvu zophela izoyinhlamvu inhlamvu nini kusekuphinde ngale ayikho lento yakho singakulandela izoyinhlamvu kusekwena manje yazi kubiyazi le nje le ukuthi nakuyinhlamvu lana yazi akho ngisho inhlamvu eyodwa ngibhalanse ngisho nangeyodwa mhlawumbe isela yazi le nje le ngeke uthi ngiphindele emuva mhlawumbe le nje isela ngaphezulu ongiqala futhi kuyasaba vele isibhamu lo Aphuma amafamu yabo bengisathe ubashele omkhulu kancane. Hayibo. Hayi yabo sobuye fresh kanjalo amafamu. Urightin. Ngiyajabula ukuthi mangibona wena ukuthi nami sekuthe kubuya kancane igazi. Mangibuye emafamu. Kodwa kuhamba kahle. Hayi sashaya into encane lapha ekhaya bose ngama snacks siyakumema ke lo ntambama. Okay, bese Azofika. Angizofika noma kanjani. Angimandla ndona. Moja bafethu. Hamba kanjani mathi? Kazi ngizela naziphi umngane wami namhlanje. Angangizele ngiphathele umbayimbayi bamzama amasosha. Ingene kanjani ngoba inyakeni omusha bafethu? Hayi bafethu ayinqenda yethu. Ngiyabongela futhi konke okufunakalayo vele lo bafethu. Hey ngathi ukhona into edinga bafethu. Niyashikisa la. Emngashaya bafethu. Adekelele kodwa bafethu ngoba vele nimnandi hayi inkinga ayikho bafethu ngoba sewolokuphila umuntu Anguli bafethu sasihamba na wonke manje lo bhiya bafethu uhodwa nje hayi bafethu awungeke wena ubuye bafethu uzonibona bafethu mandla ndoni sibuya ngenkomo khamba kanjani mfethu sidlala lona ukushiswa leli langa lela ayiliphumile namhlanje lingenhla mfethu ade ngisabukizwe nje nami ngizothi ngiqala ngithi ngiphuma ngithi ngiyaphi awukho ngibona imoto ongayibona le igcekeni njoba ngistakile nje ngiseNewland West phela mangila imoto ivele yaphathwa umkhuhlane ngazi ngisisi noma ikhanda seyekudokotela sayisekubelungu hayi sekudokotela usathi ukuyibamba bamba ikhona enye insizwe engibuye ngayo kuyona iyangizama ngathi kungconywana okuncane okufana nalowo ubukudinga singiphume ngala ngazi noma singangena endlini kodwa ngoba yakuphithizele emgaqweni mhlawumbe ungakubona yana le minyango ngesihlangane sihlukane sibone kwenzakalani Bose ngiqaqekile-ke manje naba namhlanje ngiqaqekile. Phinde nalezi ingane lezi. Nami ngiqaqekile ngikhathele iziraje mhlambe. Hayi ngithi sigcwele ngoba indlu ayiqede. Njengayilinda. Futhi ngeke ngize iqede phela abafana abancane. Hayi ingane nje. Ngizodwa phela nabantu benu kunibe nokuyisaba-ke phela. Hayi ngoba kukusaba nje mfethu. Inaleyo hlazi nje buye ngihlala. Ingane phela le. Ngoba lezi ngane nomphakathi uyakhala. Uyakhala. Uyakhala ngathi. Hayi ngikuxoxela. Asatha amasisi sihlale la. Sekwenze njani manje Sandile? Kuyazwa kuthiwa ulolo bush manje uxabane nabantu baxabane nabo. Why ningaxhumani namaphoyisa? Kanti awungithembeni. Ngaboni ngoba ngikuye isikhathi ungishaya. Amafilimu kaJackie Chan ngiyawabuka futhi nginawo.
Ngiyanje ngamabomu ngoba umuntu wesifazane. Labafana bede becabana kusho ukuthi kunezinto abalede bebanga mina ngaye ngoba naku mhlambe ngingase sayidini lamshanami ukuthi ngaya kulezi ntwana ngoba ngithi ngizoyikhuza njengezingane ukuthi angingahloni ukuthi into njengalezi uyabona leyo nto kwasho ukuthi lezi zinto zazi zidla mhlambe sezinika umfutho yabo leyo nto zakuthanda ukuthi zilo zingikhombisa ungangihloniphi manje kube nami singathi sengidlala iphathi kamshanami angidlala iphathi kamshanami ingane lezi ngithanda ukuthi zibe semgqeni konke nje nabo njabulo yabo leyo so ukuthi bangazi umalume nje bayazi umalume uhlale ubhenhludu wakhe umalume eflosham futhi into yabayinkinga ukuthatha lesibhamu sazo lezi ngane le nakhona futhi kwafanga isithathe sayingane kamama nje kodwa ngokucabanga ukuthi hayi lengane zasendaweni nathi ngiphuce lezi zinto lezi ukuthi ngiqale impilo bona ngathi lezi ngane nokuyisaba kona manje hawo ngeke mnganami kodwa malando nasengingasabi ingane phela lezi ngade zigulela phambi kwami ngithi umoshe ipisi wena mfethu umuntu ogcina ongasho lo ngoba wena wazi kahle executive wade samba zonke lezi zinto phela bese ngithukile babusi hayi bangeke ngize ngikwenze lokho mfethu cha kunalento ebuyi silona sibuye singidle nje ukuthi mhlazane ngidlula amabhasi la ngomgwaqo ngizwe kuthiwa hayi lamabhasi athola isibani useyongwatshwa ngesandla sami yabona kodwa usibeyacisha zokubulala ngempela lezi ngane cishe ukuthi mhlambe nawe khona amakhathakhatha obuye wasebenziseke ayifihle indoda le kodwa mase kukanjena ngeke ngize ngifihle hayi khona indoda angikukhombise ngelanga khona indoda ekuthiwa uphuma enganeni ebenge ngithi uyawaphatha amakhanda ayazi into zakhona ezincane yabuyathi asibuye sizoxoxa wena futhi izo lezi ezisebenzile ngacishe ngafa yebo sibe asho ukuthi izona lezi ezisebenzile yabo ukuthi ngacishe ngafa le ntwana le isisho ukungishaya lethi ulifa ulifa Bekusangakuyena yabo lo ngithe wona ntshonto ngihlalele la yafohloza na ugcwala ihlahla yabo lo shawani lezi ngane sambe sibheke ngeke singayithola ngazi nomfethu noma washayeka yena nomfethu ngana msophatha mina konke lokho kwenzekayo nje nomfethu kwenzeka through wena mfethu ukuthi wadlela ijacket ngithi yabo lona lokho mfethu ngikwenza ngenxa yakho ngobani mfethu ngicwele ngawo hayi ngibubona nami ngibhekela kahlingane kufanele nawe ubuqalaza mfethu qalaza nangekholani qalaza nangemali idayimane mfethu usengikhombisa kakhulu cha mfethu manje ngiqalaza endlelani kwaphela nami ijacket buka kuyimanje angithi njengoba nje ngilwa nami nalabafethu lapha ngidubula ngenza yonke into babhekfayela mina babhekfayeli wena sebakhohlwa wena wabakuhlukanisa wena ngithi yabo lona manje beza mina ngithi yabo manje futhi ngasi futhi nami ngikhuluma futhi nawe uyakhuluma futhi ngilalele mfethu ungaloko ngiyitori mfethu njengoba ngitshela mfethu tshente eziqinisa mina ngiwakhuluma manga mfethu yabo lona ngicela mfethu ukuthi wenze njalo mfethu yabo ushaye imali u200 futhi la kimi 200 manje wangayitholile-ke mina jacket hayi ngisazoyilwa vele lento izobuya angazi mhlawumbe ngizohlangana nabo nemabrela bahlale befuna mina yabo lona time na time futhi bahlale befuna mina mfethu yabo lona bangijwayela kabo tu wena mfethu ngithi yabo kodwa uma ungayikhiphi le mali wena mfethu uzobona ngizosibhekisana nangakuwena futhi wena mfethu njengoba ngijuluka nje mfethu ngilandelana nalabafethu lapha sekya nayo le jacket yabo nento zami eseceleni ibhamu zami engiyifunayo ukubona yabo lona wena sibambisane yabo lona bambisane kanjani ayikhululeki indaba kodwa lo 2 uzohlangana phela mfethu emashini kwaphela nawe uyafundela phela siyasebenza ngisebenzi nawo mina mfethu uyazi nawo usebenza nobani mina ngisebenza nobani awunawo umhlola bo ngeke uzungicela inombolo ngiyabona ngathi nokugoloza okuncane wena mfethu into engizovele ngenze kwena ngizovele ngenze kanje ngishwayela lokuphikelelisa mina khona mawuthi ukugoloza uqala sengidayilile ngempela kodwa manje ngijwayela gijima utshela nombani-ke umthandayo yazi batshele bazongithula ngulifami ngiyakutshela nginquma nonke yazi nginquma nonke ngidule nonke futhi ngimtshela uzogcwala ngokuthi ngulifami mfana nami yazi ngulifami mfana mina ngiyakutshela mfana nami yazi uzokubona ngiyakutshela mfana hamba umtshelo obathandayo futhi khona bonke iqulu noma bangabe iclub yebhola mawuthanda babuye bezela kumina ngitshela kulifaka bazogcwala nonke nginqumiso kwezimbuzi bafana bami ngiyanitshela awama ayikhiphi le mali mfana wami namhlanje 200 uzobona ngizokunquma kwangempela mfana ngifuna ukuthi uzwe kahle la emadlebeni yakho ngiyakutshela uyazi khathele wena lokungijwayela kabona kade ngibhoho uqala awubheka wenze lutho awungiqalazi nangani nangedrink angishayi ngisho udadewenu okokuqala wena kodwa manje ngijwayela kabo bawuzongizamelela lapha kini yasisa kini omuhle
lo mpofu omuhle uphi ngikhuluma lokuhlanganya ibhama Sambile kuhlanganya ipuphu uke lalela-ke yazi ukuthini ngiphathelele nambi yazi ngiyayishaya ngayo ukuma bethe ngibhayiza ngibethe dina mwanami sibaro wami susibaro wami manje ngale namhlanje yazi susibaro wami ngisayidala nombe wenze show mfethu manje mfethu ngiyakukhombisa ukuthi ngigcwele ngoba manje angakhipha ipayipi ngiyakudubula ngiyakubulala uma ungayenzanga le nto futhi uzobona ngiyakutshela ngiyakukhombisa manje ukuthi ngigcwele ngawo yabo le nto kuba ngigcwele ngawo ngabe ngishaya ngepayipi manje Ungathi ukhathazekile nje pho. Ya mfethu kunomuntu mfethu engamshiya ekwaziwa ngazi uthini manje landoni ngikurathi kabi ngoba lo mfana ngayazi le moto yeke kathiwe noma ngabe uyayibona ngoba vele ayazi nhlobo ngashiya umuntu efa mfethu ngangamsiza lo muntu wangibamba inkunzi edrobheni Manje wacwanda vele. Inkinga ileyo mfethu angimazi Ngibona sekuphasisa abantu basigebe kodwa manje angathi singambuyiseli into nayo thina kufanele nasivele simsize yabona khona ezobona ngelanga ukuthi angamhlukumeza umuntu. Angithi kufanele uvele uhambe ngala kwenzeka khona le nto yabona. Uthole ukuthi lo mjida lona waye wakephi kanjalo yabo. Khona uzokwazi mhlawumbe uthole na ukuthi awaphi. Nawusala uthi umoya wakho usasuqola. Ngiba nephupho ngamshiyela njalo lo muntu manje leyo nto ngiyisola ngayo hawa wemngane nayo awuradi namhlanje awuliphethe ibhobhile lakho namela mangilibizele emsolo yahleke ayikho inkinga ngike sakhumbula kwenze njani ke bakhe phela ayikho inkinga ngike ngaqeda hayi angeke ayixoxe le nto angeke uyabona ayixoxe le nto kahle kahle bafuthu manje ngihlonipha angeke yabona kahle kahle wena ungasho kanjani nje ngihlonipha ukade usuke ungishaya ikhanda lapha eladeni ngenze le nto angeke wena uyazi nawe yona le ntwana uyazi nawe ngimncane ngikhulele kuphambi kwakho uyazi nawe angeke lapho kodwa manje nami ngisatholi kathi izindaba lonixabana nanke mhlawumbe wena unephutha mhlawumbe mina nginephutha ngithi yabona ngiyaqolisa amawuthi kanje nganje sibhamu wethu lesifuna analutho bakhona angeke nabakhona yibe sibangamdukana zabantu asabajubula abantu angeke sengabayeka yindawo yenza isibhamu angeke asikho salahleka sayisithatha wena hayi lesibhamu wena nathi umdubula ngaso le umuntu senzile wena wena nje angeke wena ulefa bakhala abantu ngawo ufike egcineni yemi ufike kuthina namhlanje yazi into esifuna kumele nihambe nilusana nami isibhamu singemuva sosithola kubani wazi namanje sakhuluma namasolete shana nawe ilangashisa siphi isibhamu sizenzuwe isibhamu siphi isibhamu asimfake ebhuthini lo muntu khona ezokhuluma lonke iqiniso simfake ebhuthini ezokhuluma lonke iqiniso simfake intambo intwana zami ngifuni bese ziba njena phela ngifunde into yakho ngiyayibona hayi umganda simbeka njani ngazi mana ntoni ake sinike ishansi le ntwana le into yokubulawa le ngizokutshela indaba ngazi ngifuna kuwena yazi indaba ngifuna ukuthi ufike uthathe leli pipe kade ungijaha ngalo ezwana ngekuthatha ushanje la ungayitshela uhlakaniphile wena ungayitshela angeke angeke ngoba nizogcina thina sobaba angizwahle yabo usilethe wena lapha ekhaya ngizakwazi ekhaya ngoba usibiye le ntwana mengasasilethe sibaba ngasilethanga mngani wami ngokubona ukwabona usawula wena yazi siyasifuna lesibaba hamba ungabheke emuva angiyezwa manje ngizokwenza lokho manje ufuseke uzongijwayela asokutshela ngokubona ya
uzozama ukuzuza nyanye bengakhona ukuyuza kuthengela ugwama obhema kuqedela ukutshwala amaphuza kunikeza ikudla kusondezela ukufa zenze nomusa jabula enhleko kodwa mawuphenduka kugwaze ngemuva nokuthi uye phezulu umuntu ufuna ukubona ubhuquza ngoba ngisho impintsha yakho mawulahlile uyithola ikhuthuza funa imali misele iy'thupha mangayikhipha uzokuthumba noma khetha ukukunquma ngoba umuntu uvuka nayiqunga aqala ukukuhlupha kuchwenze mawuphendula kuthembisa iqumba basobha mawuhlangana naye ebusuku umuntu uzokuthumba noma ungasevisi endlu yokugcina vele umuntu uzolifuna kuthatha kancane kubiza inyoni ngoba ungathanda ukukhuluma bona intombazane ingehla umuntu ayibize ngezuma basobha mawuhlangana naye ebusuku umuntu angakuzuma mhlawumbe eqeda ukudlwegula njoma njengophawu lephuma mayingena ngoba ngakubulala masepheka ngephutha ya umuntu imini umuntu ithina umuntu yena umuntu lo seceleni kwakho ungambuki ngomuntu wena umthandi uzokujikela veze ukubulala melwa muhle ngaphandle inhliziyo yakhe njengesendiso sentsha after the first step shona phambili ungabusahlehla umuntu imini umuntu ithina umuntu yena umuntu lo seceleni kwakho ungambuki ngomuntu wena umthandi uzokujikela veze ukubulala melwa touch yakhe machine distract in skills the fiction with this spirit manipulate umqondo ecebe ngenayo iminingi ebanga umsindo khona ungebuza uyizwe yakhe feeling ngisho ungayixaka uzama upretend ukumthanda uzokunyanya agcitha isikhathi sokukhanda nekho self esteem uzosala upgrade your complex environment yophila kuyona i-complex munguthi awukho vele umzimba wakho kugcwala i-coffee njangenimbi layithusa professor baselokishini zoqeda ithemba njengomjidi nendukwethu stoksini tulokubona iqiniso ispirit sakho sindwa kuphela okodwa uhlezi utshela ukuthi impintshi yakho wena cause double up ku-evolution have to survive but give up rough life ngoba kumele uyisize kazi lakho kwazi ukuyimela ngoba impilo yomuntu ukusebenza ungalahli ithemba ngomuntu ongakubulali wena ya umuntu imini umuntu ithina umuntu yena umuntu lo seceleni kwakho ungambuki ngomuntu wena umthandi uzokujikela veze ukubulala melwa muhle ngaphandle inhliziyo yakhe njengesendiso sentsha after the first step shona phambili ungabusahlehla umuntu imini umuntu ithina umuntu yena umuntu lo seceleni kwakho ungambuki ngomuntu wena umthandi uzokujikela veze ukubulala melwa ukhona emhlabeni njengokuhlila nokuhleka ukushisa nokunetha ilogic ukunderstanda nje kuphela ufisa nokugula uwenza ukuphehla uqunga nokuphetha uluzwa ithuba ehlula ukuvuma njengobula nompetha kuyilokho kuyikona ngoba ngiyakwazi ukuba intengeko split i-personality motivator imizwa nezenzo samoza umthatha kufana ukuthomela esikhotheni ngamagesi asike singaphandle yakho mlalelo umjito ngaphakathi ngoba ispirit somuntu asithi ngisho seziyifarasi kodwa umngane wakhe yakwazi ukugwaza emqaleni nomakazi aphula isifinal ngoba jithu uzafika ifinal nami ngiyakuthanda kodwa ngikhonzile phezu finance kuba ngangekundana ngilokho ngijahana cause life is creation through selection of the love that you feel umuntu creates namandla ukuzi-expressa ngeskill or lose your life on the street for simple basic physical needs ya umuntu imini umuntu ithina umuntu yena umuntu lo seceleni kwakho ungambuki ngomuntu wena umthandi uzokujikela veze ukubulala melwa muhle ngaphandle inhliziyo yakhe njengesendiso sentsha after the first step shona phambili ungabusahlehla umuntu imini umuntu ithina umuntu yena umuntu lo seceleni kwakho ungambuki ngomuntu wena umthandi uzokujikela veze ukubulala melwa ya umuntu abasiki bebunda abashintshi benkundla abasiki betyazinga balikhala ngokuhlaziya masiye ebhithini umuntu ngabantu ya priority main your voice